Molweni nginibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyela khona le channel. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu ke indaba ke lapha nawe ingane zakwethu. Sila esikulethela khona ke abaculi abazokhipha ke njengoba sibheke ku December. Umculi kaMaskandi ke uzokhipha ke usgabiso ke lapha na. Insizwe siyazi kakhulu ke eyasebenza ke nechala ke lapha nawe ingane zakwethu. Iza ne-album ke lensizwa ke laphana. Isihloko sale album sithi izihlonono namahlokohloko ke laphana wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukuzuvo lwakho ukuthi wena ngabe ulindeleni ke kulensizwa ke wengane zakwethu njengoba usizwa isihloko sayo ukuthi sithe ukujula ke laphana wengane zakwethu. Sidinga ukuthi uthi ukucabangisisa ukuthi lensizwa ngabe iqonda ukuthini ke ngalesi hloko. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile ucinezela subscribe ngizene bell ukuze uzothola ama notification njalo masiposta i-video entsha. Si channel siyabonga.